Thokozani bogogo nomkhulisa kwasendoda lesugogo bathini bathi mawuvula kuvela emzini amadoda uAnti Usha. Gogo imali yangishalazela. Kunama video engeke ngikwazi ukwenza ngesingisi ngisho sengithanda. Ngoba isingisi sami simfishane kakhulu. Hayi simfishane kakhulu isingisi sami. Isingisi sami esocela uphuthu. Socela uphuthu nje isingisi sami sincane kakhulu. Mina nginalesi ngisi lesi sincane ngendlela ukuthi ngeke ngikwazi ukushela ngaso. Sincane kakhulu isingisi sami ngeke ngikwazi ukuyofuna umsebenzi ngaso. Sincane kakhulu isingisi sami. Sanele-ke phela uma ngiyofuna imithi kwamanye amazwe abangakwazi ukukhuluma isigamageba kodwa nje hayi ngcono kwezinye izilimi njengeSuthu, iSepedi, iSetswana, isiNdebele, iSiswati, iShangani, iSivenda. Hayi zingcono kulezo inkulumo hayi. Ngiyamuka nazo. Hayi isilungu cha. Gogo imali yangishalazela. Kubhlungu ukushalazelelwa imali. Ngiyayazi lento engikhuluma ngayo. Kubhlungu ukuyifica ushalazelwa imali. Uyazi uthi uyabona ukushalazela imali it's when uyayibona imali iza ngaso sonke isikhathi. Imali kuwena hayi ukuthi into ekude ongayiboni. Into la eduzane. Ngeke ushalazele lo muntu ongamboni. Cha. Into eseduzane. Into eseduzane. Ikushalazela imali uthi ikushalazela imali. Uthi lalela ikushalazele imali. Uthi uyayibheka ibheke phansi imali. Uthi uyayibheka la incisha amehlo besisuka phambi kwakho imali. Imali ikumeme ikinvite uthi uma usufikile bese kuba yiyona yokuqala ekubalekelayo. Mangithi kumeme imali ngichaza ukuthi kube khona amathuba avulekayo. Amathuba avulekayo, amathuba akhokhayo, ungene kulamathuba laba noma utshene ngalamathuba lawa noma uzibonele lamathuba lawa noma uzicingele lamathuba lawa ukuthi vele amathuba nemali kodwa imali mafanele ize kuwe ivele ikushalazele imali. Ikushalazele imali. Masikhuluma ke ngesibopho semali. Ikushalazele imali. Uthi ikhona imali. Hayi asikhulumi ngento ekude ukuthi mhlambe into efanele uyocingwa, into ongenayo, ikhona imali, imali. Kodwa iyakushalazela. Ayiqondi ngqo. Ayizi kuwe ngqo. Noma ayikhulumi nawe ngqo. Ngaso sonke isikhathi iyakushalazela. Yazi uhlangane nomuntu akuthi fahla. Uhlangane nomuntu nje akuthi fahla. Kwenziwa yini lokho? Yini enza lokho? Uyahlangana nomuntu, uyahlangana namathuba, kodwa lo muntu namathuba ohlangana nawo akuthi fahla. Akukho okuza kuwe kuqonde njengokufa. Noma kuqonde njengokwabanye ukuthi hayi yazi usibani makayenza ideal iyalunga nje iyasebenza iba right. Wena ngisho umuthi wemali kuwena usebenzi. Wena nje umuthi wemali awusebenzi. Wena uhanjiswe umuntu kuhambise la athi uthole khona inhlanga noma insila yemali noma igroup noma yini noma yini nje imfisha ngathi la ithole yamsebenzela akuthathe abe neqiniso akuse ngqo. Lapha kodwa ingakusebenzeli. Uthi hayi ingakusebenzeli. Hayi ingakusebenzeli. Kwenziwa yini lokho? Wayibuza ukuthi kwenziwa yini? Why?
gogo imali ingishalazela angiyiboni imali. Angiyiboni imali. Bengilalele ilokhuzana ingoma kaMaskandi izolo. Ila ngiqhamuke khona ngale topic ngathi le ngoma ijulile le ngoma le ukuthi imali yangishalazela. Ijulile le ngoma lena inoma ilayezo omuhle owakhayo ojulisa umuntu owenza umuntu ukuthi acabange. Yasingikhumbuza ngegameko zami, yasingikhumbuza ngegameko zabantu engibasizayo ngathi hayi fanele ngikhulume ngalento lena ngoba nami le topic kade ngiyishalazela. Nami itopic ekade ngiyishalazela ngithi hayi ngizoke ngikhulume ngayo. Ngiyibeke nje nesikamageba straight ngokuthi imali iyangishalazela. Ungavumi ukushalazela imali. Imali mayikishalazela ungavumi. Nqaba ukushalazelwa imali. Nqaba. Uma ushalazelelwa imali noma uphinde futhi ushalazelelwe into ezokufakela imali noma ushalazelelwe amathuba noma ushalazelelwe even umuthi wamathuba, kufanele ukuthi kushintshe wena uqala. Inkinga la kuwena. Ngoba esikhathini esiningi imali isuke ikushalazela ngesizathu esiwani. Ziningi ezinye izathu kodwa ngicela ukugxila esizathwini esisodwa ukuthi kungani imali ikushalazela ngaso sonke isikhathi. Isizathu esikhulukazi senza ukuthi abantu bashalazelelwe imali i-attitude, ubuyena bomuntu. Akuhambi uyobheka i-character yakho uyibuza ukuthi i-character yakho i-conducive yini, i-attitude yakho injani towards into efaka imali phakathi. Imali ikushalazelela kakhulu uma uyuhlobo lomuntu othi mekethola imali eshintshe. Uyabona uma ulo muntu lona uthi wena uthola imali, wena imali mike yahlala esandleni uyashintsha. Wena ungahlala ungaphuzi ngisho utshwala, ungaphumi uye kubantu uhlala endlini muke wathola imali uyashintsha. Uhambe uye kubantu exactly the same people ngesikhathi ungenayo imali bebangakusizi ngalutho. Exactly the same people bona mabanemali bayabaleka baya kwabanye, wena monemali uyakubona. Uyayizwa lethu uthi iyabheka. Bona mabanemali abakucabangi wena, ngoba bayazi ukuthi wena monemali uzoza kubona. Kodwa bona mabanemali abakucabangi baya kwabanye. So i-chain yani yeyiphukuphuku. Ngizobiza ukuthi i-chain yeyiphukuphuku ngoba esinye sikhuphe esinye. Khona abakuphayo khona obahuphayo. Kufanele uphumeke ku that cycle of chain. Ube ne cycle of i-chain eyimele engayindawo. Uyazi wena ukuthi njengoba mawungenamali kukhona uzoqhamuka ngapha khona uzoqhamuka ngapha. Exactly like a chain. Angithi chain kukhona lokho phakathi nendawo, kukhona futhi okubamba ngapha, kukhona futhi okubamba ngapha. Exactly like that. Awukwazi ukuyithola usesimweni sokuthi wena ngaso sonke isikhathi mawunemali wena uyajabula, mawungenamali uhasila uwedwa osizini. Awukwazi. So abantu abaningi ibashaya lapho ngani zakwethu ukuthi umuntu angaqondi ukuthi okuyikona kona kufanele kwenzeke kuyena ikuphi. Yini le okufanele ukuthi wena uyenze so that izokwazi ukuthi ingidlodlobalise empilweni, ukuthi ushintshe ubuwena. Bheka abantu osondelane nabo. Kunabantu abasempilweni yakho ngoba bayazuza kuwena. Labantu laba bayenza ukuthi imali kushalazele ngoba le mali kusuke kuyakho.
usukushalazelwa into yakho noma umuntu lese umuntu uyakushalazela nje in general. Why uzothi usibani uyakushalazela ngoba kukhona inkulumo ofanele ayenze ngoba kukhona into yakweleta yona, whether imali, whether inkulumo, whether uxolisa, kukhona into okufanele iyenzeke ebhekane nawe ezokubenefita. So uphimisa igama lokuthi sekayangishalazela, kodwa ube athi angakushalazeli bekufanele enzeni, enze okunye, kodwa akakwenzi lokho okunye ngoba sekayakushalazela. Kunokuthi enze okunye, kunokuthi ekukhokhele, kunokuthi esho ukuthi kwenzakaleni, kunokuthi ecacisele nje ukuthi kwenzakaleni, kodwa uyakushalazela. So makuthiwa ushalazelelwa imali, chaza ukuthi le mali efanele babiyeze empilweni yakho izoshintsha impilo yakho, kodwa ayizi. Yesinye seyizathu-ke manje mangunika esinye izathu ukuthi labantu aba-around wena bayakwazi ukwenza imali ukuthi kushalazele. Kunabantu abangakwazi ukushela nje, kunabantu abangakwazi ukuqoma, kodwa umuntu waba nemali sefuna ukuhamba ayokoma, umuntu ongenamali khona azokwazi ukuthi imcindezele, izokushalazela imali. Wena njalo ngasikhathi ufuna ukuyoshela so that uzoba nentombi, uzowashowa off ukuthi wena uyi-boyfriend enemali, ufana labantu abashela ngoba bedakiwe, ufuna iplug wena ukuthi khona uzokwazi ukuthi ushele, imali izokushalazela. Kunabantu abathi mabeshintsha baba nemali bafuna into abayicabanga nje ukuyocindezela abanye abantu, imali izokushalazela. Kunabantu ukuthi manemali nje into ayicabangayo utshwala, imali izokushalazela. Kunabantu ukuthi uhleli ekhaya kudliwa imbuya ngothi akho lutho, kuyabheda, kunuka indlala la ekhaya, kodwa wena uma unemali uphuma ngesicapha, imali izokushalazela. Izokushalazela imali, which means imali is within your space, kodwa iyakushalazela. Why? Inamahloni okuba nawe. Uma usushalazelelwa imali uchaza ukuthi imali ayifuni ukuyibandakanya nawe, inamahloni ukuyibandakanya nawe ngesizathu sokuthi kwenzakalani uma unemali. Kuthi siqale lapho nje, ngizosisho isizathu, kodwa ake sime lapho nje okwamanje ukuthi imali isuke ikushalazela ngesizathu sokuthi iyazi ukuthi lo feleba makanemali uyashintsha. Yini enzakalayo kubathini makanemali? Uba omunye umuntu, uba isilwane. Kunabantu ukuthi mathi mebeholile definitely ngakusasa akezi emsebenzini, if ngakusasa is still a working day. Kunabantu ukuthi mekethola itender uyasangana ekhanda, ikhanda liyantanta makathola itender. Uthola nje first payment kodwa sekasangene ekhanda, ethola nje first payment kodwa sekasangene ekhanda, sekayagula ekhanda, ngeke usamenza lutho, ngeke usamthinta kodwa hamba yolala, ngeke umenze lutho. First payment njena sekayasangana, sekathenga imoto, sekenza yonke into engazange ibalwe ukuthi kufanele uthenge i-building material, kufanele uthenge ukhokhela abasebenzi, kufanele wenze lokho. Unethe wathola imali nje wasangana, imali izokushalazela ngoba ucreator inzondo. Imali mikushalazela chaza ukuthi imali isinenzondo, imali iyakuziba makwenzeke nahlangana nemehlo nemali iyakushalazela. Uzo uthi akasangibheki ngisho emehlweni. Imali miyenza njalo wazi ukuthi inkinga yokuqala kufanele uyibheke wena. Lokho akube clear. Futhi ungaqali ngalesibili, ungaqali ngokucabanga leyesibili ngoba leyesibili engiza nayo izokwenza ukuthi wena ufuna ukufocus kuyona, kanti uyospend imali ekulungiseni into eni wrong ngoba usaba ukuyilungisela wena, ngoba wena uyishalazelela wena. Kunabantu abayishalazelelayo. Obani laba? Abantu abangakwazi ukuyibuka esibukweni ukuthi uyabheda. Bathini la uyabheda la, bathini uyabheda la, full stop. Mina ngiyakwazi ukwenza lokho. Bathini wrong la. Ungakangitsheni mina ukuthi ngiwonile, ngiyakwazi mina ukuyibona ngoba i-self introspection angiyisabi. Sengayakha i-self introspection umuzi engawakha, it's an empire ke yami manje. Ngayakha i-self introspection, ngiyakwazi ukuzinuka amakhwapha ngibone ukuthi la ngiwonile, ngi-wrong.
So kule yesibili engizokhuluma ngayo, ngiyacela ngane yakwethu, ngiyacela gogo, ngiyacela mkhulu, ungaqali ngayo, qala ngawe. Ungazisabi ukuyinuka amakhwapha uyitshena ukuthi ngirong la, ngisephutheni la. I-wrong lento engiyenzayo, i-wrong indlela engenza ngayo. Imali izohlala kanjani ingakushalazeli? Awondli ngane yakwethu, awondli mfowethu. Wena wondli, wena into yokuthiwa i-maintenance awondli. Uzuyathathwa njena uyise ku-maintenance court yingoba awufuni ukondla. Kungani? Uthi le ngane idleni, uthi iphile ngani le ngane, ngane kwethu? Yini ofisa ukuyibona iyenzeka ngale ngane le ongayondli wena? Yini le ofisa ukuyibona iyenzeka ngale ngane ongayondli? Uthi inyembezi zale ngane ziyapi? Zithambisa imali. Inyembezi zale ngane ingondliwa zenza ukuthi imali kushalazele. Okunye ke lokho ngisazoza ngalokho okunye. Ngisase ku number 1 ukuthi ekuyinukweni amakhwapha ukuthi ukungondli nje kukodwa. Wena sisi uyazi ukuthi lengane ihlala noyise, akusho ukuthi akufuneki ukuthi uyondle. Nawe une equal responsibility ukuthi uondle leyo ngane. Kodwa wena utshela ukuthi i-responsibility yokondla ingane yendoda kuphela. Ayikho lento le. Yingakho imali izokushalazela. Inyembezi zaleya ngane leya engazi ukuthi ubaba ucabanga ukuthi ngilala ngidleni. Ubaba uthi ngilele ngidleni. Wena umndeni wakho ubenefit wena. La ekhaya kubenefitwa ukuthi sihlala nawe. Kini ke ake siyeke ukuthi umuzi emzini wakho kini. Kini wena usudecide ukuthi wonke umuntu akazibonele. Wena kini usuyitshela usuthi wena kini wena usuthi hayi angeke ngikhokhe i-black tax. Wena usuyibiza nge-black tax ukusiza kini. So kwi-black tax kuwe izokushalazela imali. Sidididi. Izokushalazela imali. Because suddenly usunemali. Suddenly usufundile. Usuwazi amagama amakhulu o-black tax. Suddenly wena usuyi-accountant. Usuwazi ukuthi kunento okuthiwa yi-black tax. Hey, waze wafunda kabi Joseph. Waze wafunda kabi Joseph. Suddenly wena usuwazi imali. Ushintsheke Joseph ube uJonas. Suddenly wena imali yakho sokuyimali yamantombazana. Awusafuni ukubenefitheke la esimeni sani sekhaya kini. Uyazi mina uma umfowethu engifonela or engithumela i-text athi bafo angizame noma ngo-100 angijatshuliswa ukuthi mhlambe ngine 100 yena kanayo. Cha, ngijatshuliswa ukuthi umfowethu uyazi ukuthi ngeke aswele ngikhona. Umfowethu uyazi ukuthi mangithi ayibafo kuyabheda ngiyobe ngiqinisile kuyena. Ngisuke ngijabuliswa i-trust umne wethu anayo towards mina. Kuyangijabulisa mina lokho. And futhi njoba kungijabulisa ngiyakhululeka, angifeel guilty mangizothi eyibafo kuyabheda. Ngoba uyazi ukuthi anginayo lento ye-black tax. Anginayo lento ukuthi usho sengikhokha i-black tax. Kusho uma esaphila kwakufanele ukuthi ngingamondli. Ngoba ngithi ilokhu uzalo kufanele ayibonele umama. Kunezinto ezenza ukuthi imali isibalekele. Imali ishalazele. Asigwemeni lezo zinto lezo. Kwakho bukade uphila ngalomfazi noma bukade uvuka le ndoda iwayivuka nawe. Wena usuyasebenza wena usuyibona ukuthi ungcono. Usuyayishiya le ndoda lena usuyofuna i-standard esingconyana. Usubona ukuthi usine ungcono kunalo uma sithola. Usongcono wena. Shame no next to Bosberg. Oh shame.
imali izokushalazela. Ngenzeni ingakushalazeli manje ngoba usukutshala imbewu. Usatshala imbewu. Izokhula leyo mbewu lo itshalayo. Igama laleso sihlahla leso kuzothiwa imali yamshalazela. Enizobe usukhohliwe ngoba labantu ajuna ozobunabo ngaleso sikhathi kwesinye isikhathi uye uthola ukuthi bona ukuwabayenzela. Kodwa wayisebekujikela bakujikela ngoba kunalaba okwathi umunakho zange usebenzele. Asivale ngoba ithinta abantu. Sivale ngalokhu kwesibili athi ukuthembisile. Kwesinye isikhathi imali yakushalazela ngoba kusuke kuyisibopho. Isizathu sesibili-ke leso sokugcina. Kwesinye isikhathi imali yakushalazela ngoba usukuboshiwe. Wena uthathiwe wena wayisa elakhuzane ethizeni. Uthathiwe wena wahanjiswa wena waboshwa kwathatha imali. Kwesinye isikhathi wanika umuntu imali uthi hey uyamzama wamnika imali i100 noma yini imali yephepha noma icoin. Necoin iyakwazi ukuthi ikubophe. Kunabantu abayitshela ukuthi icoin abakwazi cha noma yini enensila yakho wayinika umuntu izilonge isuke esandle sakhe ehlala esandle sakhe uyakwazi ukuthi ekubophe ukuthi imali ikushalazele. Izathu esesibili leso isibopho ngane yakwethu ukuthi imali iyakushalazela. Iyakushalazela imali. Isibopho. Usuke uboshiwe. Ingilapho ngane zakwethu. Uboshiwe. Awuzenzi. Naye ayizenzi ukuthi ikushalazele yingoba imali isuke ixoshiwe kuwena. Ubuthakathi lobo obujulile ngendlela ethusayo. Uyasebenza bafu, uyasebenza sisiwami, uyasebenza lalela uyaphusha. But imali mayifanele kuwe iyakushalazela. Why uthi iyakushalazela ngoba uyayibona. It's in black and white. Uyazi ushaya ideal nomuntu, ushaya ideal eright nomuntu, eright ideal, eclean nomuntu. Eclean ideal nomuntu. Uyishayile ideal eclean. Eclean. Ayina gazi, ayina backstepping, i-right uthi ufaka icoaching wayifaka ama pricing yakho i-right. Kodwa bayithathe leyo deal leyo batshela umbatho ukuthi hey add imali engaka wena or minus imali engaka le mali sifuna ukunika wena. Sekathembisile. Procurement sebathembisile ukuthi nayi deal. Kodwa ingenzeki. Ingenzeki. Ushalazelwa imali. Isibopho semali. Sokuboshiwe. Inhlanhlo nayo yayiyonke into ongahle uyicabanga. Contacts akhona. Lalela wena unama contacts angempela. Unama contacts angempela. Kukhona ubhuti ngangimsiza. Sithi sikhuluma njena ifone minister thizeni. Namanje sase minister leyo minister. Ifone minister thizeni. Ayifake speaker. Uzwe manje ukuthi into abayikhulumayo iyabambeka. Le minister yakhuluma something very important kuyena ngalesikhathi ngilalele. Yathi kuye wena kune ezinye izinto efanele uyibheke ngelinyiso. Ngizoma lapho. Cishe uyangizwa ukuthi ngithini. Hayi washo ukuthi hayi ngiyakuzwa mhlonisha hayi baqeda inkulumo yakho. Ngenhlanhla sekefikile. But bekafike ngesikhathi esirong ngoba ubrother akaqalanga la ufana aqale khona. So into eyenzakalayo uminister lona unama contacts angaphansi kwakhe. I-process ngeke imali isuke iye kuminister. I-process kunabantu efanele idlule kubona. Kufanele kube khona izinto ezenzakala. Sebayamazela. Kodwa uminister akamazeli. Kukhona abamazelayo kule portfolio entsha yalo minister. Abazela le contact ezanayo yena ukuthi hey awazi ke sasebenza nale mbungulu lena previously. Komunye minister.
So sahlala phansi ke sathi bafu shintsha indlela owenza ngayo. Wanqaba brother. Hayi wanqaba. Washaya phansi ngonyawo uthi yena ayikho into engayenzi in waphakama uzophakamela mina. Ngathi hayi ku right bafu uthi senze njani? Wathi hayi ngizobuya ngoba sekacasulwe yini sekacasulwe into ade ngisho ngoba kunabantu abangafuni ukutshelwa iqiniso. Wahamba ubrother awumuntu ozabuya nini tomorrow. Tomorrow yaba tomorrow. Tomorrow yaba yini tomorrow. Azange abuye ubrother. Ngathi mangihlangana naye ubrother wangishalazela. Kwathola ukuthi mina ukushalazela abantu into yami ngoba angifuni ukuthi masihlangana emolini bese ngiyakuphaphela ngiyakubingelela. Ngoba ngizosuke ngibuza ukuthi noma ngithi wena uyabona ukuthi iyasebenza le ntando engakunika yona. Buka lesiphuphu uhamba naso sithi kubambe eduze kanjani cha. Angifuni ukuthi ngikubingelele ngiyakushalazela ngoba wena uma ukhululekile ukuthi uwazeke ukuthi siyazana usho ukuthi uye ufike uzofuna induku. Ungangibingelela ngizokubingelela back. Wangishalazela ngamshalazela back. Sathi masihlangana endaweni lana bengeke ekwazi ukungishalazela ngamshalazela mina 99. Wathi uza kimi ngaba umuntu ongamanzi si2 hayi nokuthi kukhona athi ngimfihlela si2 ngathi hey mkhulu ngakusiza ngani hey mkhulu awusangikhuluma ngathi cha ngisakhumbula ngimbuka emehlweni uyazi ubuka umuntu unesholo umuntu uthi niyakhumbulana omunye nomunye wayosave amanamba omunye ngathi cha ngikukhumbula ipride iattitude ne stinking thinking yaxhuma yahlala endaweni yayo kuyena waduba athi na it's fine never mind it's okay if that suits you it's okay wahamba no because bakhe wasithela no because bakhe and I'm happy with that because angeke ayikuthi ngithukuthele ukuthi akabuyanga kumina cha I'm concerned ukuthi akafuni ukushintsha indlela enza ngayo eyethi ukuthi imali imshalazele. So uma ushalazelelwa imali zinuka amakhwapha kuqala enungayinuka amakhwapha ujahile ngeke uze ukuthi ayanuka. Sarukwazi ndoda lesogogo bathini bathu bafuna kuvala imizwa emadoda uanti usha asebenzeni ngani zakwethu sekhathini enzima izitha iminga enhla kuhlungu ukuthi uvula amasango akini uvulela umuntu ukuthi umsize kodwa ngakusasa uma nenkinga angabaseza kuwena asebenzise indlela zithi mazimshayelo zendlela lezo bese egcina ngalokho atafana aqale ngakho bese efuna ukuza ngoba usuka ayitshela ukuthi uzofica islima noma isiphuphu noma isidididi lesashile ungavumi ungayivumi inkolo yakho uma ikhuluma ngehlathe ezimbili efana ishaywe ungayivumi iyakubhedela lo nkolo yingakho sinsikhathi sishalazelelwa imali ingoba si entertain udoti kusinsikhathi siyawu entertain udoti kusinsikhathi kodwa kukwena if ever wena ufuna ukuthi uentertain udoti empilweni yakho kukwena mina ngizokuvimba ukuthi entertain abani entertainer ini empilweni yakho if ufuna entertain udoti if when you are content with abantu abagangela khanda lakho ku right ayikho mina into engayenza kukwena lokho kodwa mina ngeke ngivume mina ngiyanqaba angivale bafana